Uyazi abantu babatshela ukuthi uyiNazaretha, bayebetshela ukuthi uhamba nonyazi. Bayebetshela ukuthi uyiNazaretha lasebuhleni. Mina-ke inkosi yami ngingaphiki ukuthi ngiyiNazaretha lasebuhleni elihamba nonyazi. Ngisale sengithula nje, sengibayeka bekholelwa kulokho abakholelwa khona. Bavamisile uthola ukuthi sebeyangigcona, bangigcona ngalo unyazi. Bethi ulandela le ndoda edla lamadayisi. Ulandela le ndoda, yabona nje besho zonke lezi zinto lezi, ulandela umshayi wesinqe. Uthola bangigcona nje ngaloo nto leyo. Kugcina futhi sekuba ngazi ukuthi benza ihlaya, bona kugcina sekuhlisa nje kuba ihlaya. Kungabikho futhi ukuthi ngizothukuthela yini, sengizozama manje ukuthi ngiyiphikise lo nto ngithi ayikho noma bathuke. Akuze ngangifikela konke lokho. Kodwa amaNazaretha asebuhleni ngiyengibuka indlela enza ngayo, ngendlela anenhliziyo encane ngayo. Ngathi ahleze elindele ukuthi make kwathi inkento enje umuntu amthuka. Ahleze ngaso sonke isikhathi ehlome ngeinhlamba. Make kwakhona nje umuntu okhuluma kabi ngonyazi noma ogxeka unyazi, aseyogijimela ukumthuka-ke lo muntu loyo. Futhi uma uyiNazaretha elingathukani, ayethi hayi awusilo-ke iNazaretha wena, kusho ukuthi wena awumthanda uShembe. Ngoba wona ayitshela ukuthi ku-right ukuthi uhambe uthuka abantu ngenxa yokuthi uthi uvikela uShembe. Bayitshela lokho uma ukuthi uyiNazaretha elingathukani, bakutshela kahle ukuthi wena awusilo iNazaretha. WeMaNazaretha kunento ekufanele niyazi, ngeke uzumlwele uShembe. Mawumazi nje uShembe ukuthi ubani, ngeke uzumlwele ngoba uShembe wathukwa wena ungakazalwa. Wathukwa wena usukhona, futhi uShembe uyothuka ngisho usungasekho wena emhlabeni. Ungacabangi ukuthi wena ungalwela uShembe, ungavikela uShembe. Futhi ungacabanga ukuthi ungashintsha abantu ubenze ukuthi abantu bengamthuki uShembe. Ngeke uzukwazi ukwenza lonto leyo. Ngiyafisa ngazi ukuthi amaNazaretha asebuhleni engakuzama ukukuphila ukukholwa. Engagcini nje ngokuthi ebize ngokuthi angamakholwa, kodwa izenzo zawo zibe zikuphikisa ukuthi bayakholwa.